uNkulunkulu ushembazani kusisi. Indaba kaShembe ithatha ubanzima. Akekho wayazi ukuthi kuzofika kuzozala. Kepha ingoma le ekhaya ithi indlela zakhe zaziwa kuye. Amen. Ingakho namhlanje sila. Ngoba phela uShembe yabambela abantu bakhe ngephupho belele. Namhlanje aniphuphi nibona thina sikhona phakathi kwenu. Ngiyafisa ukuthi ngonyaka esobuye sibuye ngawo la. Nisale nibaphendula abantu ngifuna ibe mhlophe yonke le ndawo. Ongeze ngeza la. Uthi ngiyathanda ukuthi amanazarete awukahlale ethokozini. Nina ke balelizwe nibe nenhlanhla bala esiphi sihle kuba nithole isonto lo isonto lifana neminyaka emithathu abanye bake bathola usuku olodwa bajabule baze bakhala inyembezi
Nina ngithole unyaka wonke mina. Asazi ubuyisinibone nini. Nosale neshisa nje nina kwaze kuphele le wanyaka kuphinde kuphele lo. Nibonga uthando ethandwe ngalo emzini wasebuhlini namhlanje. Kukhona-ke isitava esibi la eManazaretha njalo mase sifika endaweni abantu bahlakazeka bahlukane bangabe nombono owodwa. Abanye badoze babhekele abanye badoze ingakho ke namhlanje kusetshenzwe kwazi kwaba yilesikhathi akade besebenza bacela intethelelo kubaba mkhulu. Akade bekhona babonile ukuthi njengoba ngime lana nje kusetshenzwe kwazi kwaba lesikhathi. Kodwa ke ithi incwadi ungayiyeka yini inkabi yakho ibhajudo odakeni ngoba uthi wena yisabatha. Ngoba uthi uyibheka ngaleso sikhathi edlulisa abantu ufice seyifile. Ingakho ke nalamadoda lawa ade sebenza la. Bese siphatshiwe odakeni. Ipulpit ingapheli. Kwafanele beze bazocela ukuthi baba sicela ukuthi sisebenze kuze kube ile yangathi athi mina inkosi inibusisa. Phela into mayisho ushembo isukuyiyona. Ngiphatheka kabi ngomunye wabavakeli bami ohambile emhlabeni. Owake wafika ngesabatha egula ngomnyaka. Ethwelwe. Kase ngithi konje ngizokwenza njani manje makunje? Kase liqhamuka icebo. Kase ngithi hayi awake baletha amanzi ashisayo. Ngalisa batha emva kwenkonzo yasemini. Kase ethi bamphuzisa, ngabusisa ethi bamphuzisa. Wayenda washa amathama abamathathu wasevuka qinqo. Amen. Kodwa ke manje useshile. Kumcela indlela enhle. Bana bakubo bamemukele, noshemba bamemukele. Nami futhi ngiyamthethelela konke akwenza kuba akukho kube ngakubone kwenza phambi kwami kodwa uyahamba ngendlela nje ngobuqotho. Ithi azamukeleke kwelizayo. Aphenduke bese bheka kuthina siphele wamoya wayenawo. Uqhubeke nathi. Ngoba phela yena usephumule. Icala sesele nathi. Ngibonga ke nginibongele nonke abantu balelizwe. Ngalenhlanhla eyehlele phezulu. Hlathe ukhushula ushembe naManazaretha asebuhlini. Yabona makufika ushembe naManazaretha asebuhlini. Isibusiso esikhulu kabi leso. Esingaziyo ukuthi sibongwa ngani. Ngibonge futhi nokusiphatha kahle kwenu la esiphe sihle sibe usifikile nje sihleli kahle. Engathi noma sesihambile naye ningasala nihlale kahle ningagwebhani. Ngibonge ke nokumukela ngezandla ezinhle nezimhlophe nezifudumele. Lapha emzini wasesipesihle. Ezweni lasemsinga. Angazi noma ikhona emsinga la, ikhona emsinga la. Amen.
engathi masaba la bese siyathula isibhamu sabe sadubula Lapha kube khona ukubonisana kubantu behleli bese nothando luba khona phakathi kwabantu kwathi mabengabe khona bangabonanga kahle babuyisane babonisane ngokukholwa ngoba kunzima kabi ukuchitha kwegazi emhlabeni kodwa ke uthe umfundisi inkonzo ekseni uthi ubaba mkhulu kulelize wafika wathi mayifika kwasekwenzeka enye inkingi nina amaNazaretha na bacelela ngani intethelelo lawo abantu abezalela cala ngoba phela senaphenduka naba amaNazaretha wayezophemba nina uyena owafelwa ngamathi nina nenzeni ngoba mina ngizonicelela kubaba mkhulu ukuthi labo abenza lokhu ya seshayile baba mkhulu manje akabathethelele kufanele bengani ke bantu balelizwe Nihlangane ngamakhanda ngoba senamukela uNazaretha yena undaba ezithaza angamukela uNazaretha kodwa nina abantu bakhe senabukela uNazaretha fanele nihlangane ngamakhanda nibona yini ningayenza ukuze ubaba mkhulu ngale ashaya phosisa amen mina emzini wasehleni ngiyinkosi yesihlanu Yoba ngiyinkosi yesihlanu ukuthiwa kuyobe sekubuyela baba mkhulu manje nje basebuyile baba mkhulu bonani ukuthi nenze njani abantu balelizwe Ngibonga ke nenjabulo engiyibona ibhalwe ebusweni beni bantu balelizwe engathi ngahlala nithokozelana ngazo zonke ikhathi njengoba nginibona namhlanje Anisayimisela ukungibona ngihleli phansi senifuna ngihlale itezi Usathi ngiyangapha kufika isitezi ngiyangapha khona isitezi Kodwa phela ke ufike isikhathi Washo ubaba mkhulu washo umkhulu inyanga yezulu lashilanga umkhulu ilanga ubehlala endlini zamasoyi makushiwo Kunyanga yezulu athi naye ifuna ukuhlala itezi manje ayidaba yamasoyi Lobe nikeze iqali naye akusekho lokho Ngothatha uNkulunkulu umfaka endlini yamasoyi Namhlanje senakho itezi Amen Engathi uNkulunkulu anipha amandla niphumelele konke enikufisayo Amen Noma isikhathi sibe sincane Kepha sikhulu kubantu abakhela umuzi Nabafaka isandla kusona kulomuzi isikhulu Ngoba inhloso yabantu abakhala izinto zibe zinhle kanje basuke befisa ukuthi ushemba nyathele ezweni labo Ngoba kuthi ushebe mayisefikile kujabula yonke into ekhona phansi komthunzi welanga kuye ojabula ngisho amathambalele phansi komhlaba
njengoba sikhona la sihlangene la sizogeza nabo bonke abaphilayo nabangasekho nabahamba behamba ngezimpi sizobageza sizobavala amanxeba sicela lokho abahamba ngako uphele baphephe la bekhona bese bebuyisa amandla okuphila kuthina sila emhlabeni uma kufika ushembe kusuke kufika ukuphila endaweni nasezweni ubushembe ungukukhanya futhi ushembe ungukuphila uyaphilisa njengoba silapha nje sizonxusa babamkhulu kuthayekisa abantu ukulalana nokuchitha igazi okungenasidingo abantu bathandana bahloniphane babekezelelane makukona ukusizi bahlale phansi baliqaqa usizi bangayiqaqi ngempi into yakhe impi iyabhidliza ake uNkulunkulu enza abantu balisabe ihlazo njengoba ngilani zonivuselela ekholonini nakho ngizonazisa abantwana baNkulunkulu ukuthi ngisenani ningaze nizizwe ngathi senilahliwe silani ubushembe ubathanda bonke abantu bakhe naye abamthandayo ubathanda ngothando lonke olulinganayo siyobuye sibuye size la ekhaya ngoba sibonile ukuthi siyathandwa la ekhaya isizulu sithi lapho khona uthando nje likhona yoba ukhona futhi indlela yokubuya ngelinye ilanga nohlala njalo nilindile eNazaretha nihlalele ethebhini ngoba kwaziyo ukuthi ushembe uyofika nini ahambe nini ushembe uzazela ukuthi ngifika manje ngihamba manje futhi ngenza sibe sinilethela one day ngoba sesinibonile ukuthi khona uyazi kungijabulisile ukubona umfundisi wenu uNdlovu ejabulile maNazaretha lelizweni imjabulisile umfundisi wenu engathi uNkulunkulu anibusisa anohlalele emthandazweni maNazaretha lithi manithandaza nisho ukuthi shembe uma ukhumbula abantwana bakho nathi ungasikhohlwa usikhumbule nathi nje sesiyahamba ngomsombuluko kodwa umoya sifike nawo uzosala nani ufundela kubaba incwadi
ukhona nje ubaba lo khona Nkosi yami fundisi ba ufunde lapho incwadi Jakobe 5 verse 7 young man Bunani uvele mafi uzobiza ungayifunda bangusitholile ba ngakho bekezelani bazalwane ngakho ke bekezelani bazalwane ize ifike inkosi bekani umlimi uyalinda isithelo somhlaba esikhulu ebekezelela sona size sithole imvula yokuqala neyamuva bekezelani nani niqinise izinhliziyo zenu ukuba ukufika kwenkosi izinhliziyo zenu ngokuba ukufika kwenkosi kusondele ningavungamelani bazalwane imabulelo baba uthi bekezelani nani niqinise izinhliziyo zenu ngokuba ukufika kwenkosi kusondele ningavungamelani bazalwane nikiyeke ukuthi mase sofika bese ke abanye bedonsa bebhekisa le abanye bedonsa bebhekisa le anohlala nilindile ngoba isikhathi asaziwe ukuthi ushambe uyofika nini ningathi mangabe umfundisi eyonicelela umhlangano bese lithi hayi ngeke uze umhlangano hayi usizofika yithini esaziyo yithini esizofika nina ukuphela nje ukulalela umfundisi wenu mayithi umfundisi usayonikhonzela kuyakhonzwa phela ebese ke nathi bese siyavuma kodwa kuloko angivumanga angazi noma naye wahambe ethokozile ngoba phela angizange ngivume ngasho ngesabatha ngizihamba ngomsombuluko wathi ngiya esithi esihle
ngoba umthetho kaShembe ekuqaleni uShembe wayengabatshela abantu yaphi wayebazuma abantu nami ngifuna ukunizuma manje iyoba ileyo mize nemhlangano emkhulu leyo kuhloba kaShembe kathathu unyaka umunye ekwazi ukuthi siyakhona noma kanjani kodwa le neminye imizi angisezukusho sena ubona ngami sengithi gulukudu ngoba phela indlela zakhe zaziwa nguwe ngiyathemba ukuthi mase sihambile lana nosala nibambene banibambene namhlanje kubeka baba ningavungamelani bazalwane ukuba ningahlulelwa bekani umahluleli umi ngasemnyango bekani umahluleli umi ngasemnyango yes hayi iphelele baba ningavungamelani bazalwane ukuba ningahlulelwa awuthi umfundisi mayeseshela ukuthi awukhandwe umuzi noma wakhiwe umuzi kungabi khona abamvungamela umfundisi abathatha nabashumayeli abathatha abantu bethi hayi ayikho leyo nto akho Shembe uzofika lapho awuyena uShembe wena uShembe mina akunina nodwa enjalo umhlaba unjalo abanye bathi mase sofika badonse babhekisele abanye badonse kodwa ukuphekula biyona into ecashile uyiphekula into esemlonyeni womuntu engathi inkosi nganenza nibe munye ngezikhathi zonke uthi baba mkhulu bani munye njengebumba lasimende nani yenzani nje baba mkhulu ngaphume emthethweni wakhe nasemazwini akhe mayethi bani munye njengebumba lasimende aliqaqeki ibumba lasimende makwalihlanganisa nani ke bophanani nibe yinto eyodwa nidonse nenganxanye ngabe khona ukudosisana bese nihlabelela ke isihlabelelo sala ekhaya esithi abantwana uNkulunkulu waya ayathandana abantwana uNkulunkulu waya ayathandana awubangele
Bala into efanele senze bantwana kufanele sithandane. Ithi ngoma ukuxabana lapho kuweliphezulu. Kanti sisebenzela ukuyapi thina? Masixabana la. Asinaxabani la kuze nakwelizayo singaxabani. Kuba ukuxabana kwelizayo. Lenzele ukuthi kuhlale kuheleza imoya ukuzwana phakathi kwethu. Bese kubonakala ukuthi namakholwa. Into efanele ngayikhohlwa ningamakholwa ukuthi la kukhona ubungcwele noNkulunkulu noSathane nokulahlwa kusuke kukhona. Sathane usuke khona ezofuna abakhe. Ngoba ngeke abafunde sebawinile laba bangali abangekho kunina. Manje inina esenimdidi uSathane kodwa niyafuna ukuya kuyena. Buyani bantwana baNkulunkulu isikhathi sisekhona. Into ekufanele fanele nikholwe ngoweqiniso niyeke ukuzenzisa. Futhi ningayithandi ikhundla. Isikhundla ube yisona esithanda wena. Uyabona bakhona la ningabonanga khona ngasolinye. Ubaba wayejele ukusho ukuthi anobuyisana nihlale phansi. Nibonisane ngomoya wokholo. NingamaNazaretha. Ukuze labantu abasivakashele babonele kunina ukuthi kumnandi kanjani ukuba yiNazaretha. Phela bayobona ngani. Akufanele sigqoke kahle sigqoke into ezimhlophe. Bese omakhelwane bethu bathi awu uma kusondana lo nathi siyongena ezulwini. Fanele sigqoke bezimhlophe neyinhliziyo zethu ngaphandle sibe mhlophe. Ngiyancenga ke bantwana baNkulunkulu nize ningayiboni lento yenu. Ngoba ifa leni lokuphila. Abaningi bayayifuna lento. Kodwa bafuna indlela yokuza la ekhaya. Ngoba nina ningabogcina umuntu uhamba yonke indawo efuna ukuphila kula. Sengiya ngasemaphathelweni bantwana baNkulunkulu. Ngiye ngiphatheke kabi mangizokuthiwa linye iNazaretha lizwana nelinye. Ngixakeke ukuthi labantu ngoba babangiBhayibheli noma bangisabelelo. Ngoba into ebalekile la iBhayibheli nesabelelo. Ukunya kukho. Ngoba namantombazana abangwa la ekhethwe ebhenjini. Abantu amadoda amayelo asuke banga amantombazana. La ekhaya mawuyikhethile nje yakho awubangiso umuntu kuyona. Uya ngeenkomo zakho phela mawuyikhethile ungakhethi into yonankomo. Bese into ewakayibandla libe yimbumba libe into eyodwa. Akuphela ukuhlebana esontweni. Aphele namanga. Ningavumi ke eManazaretha ukuthi omubi afeze inhloso zakhe ngani. Ngiyancenga eManazaretha buyani edukini.
uyabona ukuhleba la isontweni sekukuningi akuphele ngoba ukuhleba kuyalibulala isonto. Manje lo muntu osuzomhlebela awumazi walandwa wapi nini. Yinye into efanele ungayikhohlwa ukuthi mhla ufika la ekhaya wawuzokwenzani walandwa wapi. Ngoba abanye bafika ngeindlela ushambe phela abantu balana ngeindlela ezihlukahlukene. Omunye ugula ukusula odokotela kusula inyanga abese fika la ekhaya ayalelwa la ekhaya bese fika la ekhaya engabe wangisha izandla la ekhaya umuntu aphume la ekhaya sesindile ngoba la ekhaya khona ukuphila. Omunye uthunywa abakuba balele uthulini lomhlaba abangayibonanga le ndlela kaShem babehamba le ndlela bese beyifica ngale ukuthi zayo bese kuthiwa amba uyothumela abakini bakucelela ukuthi nokuthi bese ke efika la ekhaya ayifika ibone ngoba phela omunye umuntu onenhlanhla uvezelwa nina njengoba nihleli kanje uthi mayiqala enyathela nje bese ibona nayi le ndawo engithunywe kuyona ithinywa amakhehla kithi ethi anizowacela intethelelo wanikelela ukuthi nokuthi namhlanje ke bantwana bankulunkulu uhlangano uyavalwa akekho noyedwa ozohamba engaphethe lutho ngoba phela lemasizwe la suke sizolanda izibusiso. Futhi masihlangene la suke sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila. Sizocela ukubombela ubasigeze inhliziyo zethu zibe mhlophe njengengubo ezigqokile. Asilungiseleke nonembeza. Asibe nothando lokuthandana nokuthubelana sisodwa. Asenze sihloniphane ubone ngisho umuntu olekude ukuthi abantu banoNkulunkulu. Sengiphetha ke bantwana baNkulunkulu amazwi engishiya nawo yilawa. Ibani munye njengebumba lasimende. Ngithandane. Bese ngiheleza umoya wokuzwana phakathi kwenu ngamakholwa. Noma ngafika sithi isivunguvungu singaniphephuli. Nkosi kusizilizwile. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo samashumi ayisishiyagalombili nanhlanu 85. Sizocela umbangeli uphungula wasensuka